Sanibonani guys, lona part 2 wemividiyo yethu ebesiyenzile ebesizoba besivakashele omama bakwaMayimanyi as a real talk with Londi SA. Okay guys, lana besinomazwide, umazwide esikhombisa umsebenzi wakhe awenzayo ukuthengisa impahla zamabhinqa, iy'kibha zamabhinqa. Besikhombisa lana athi guys, ngicela batshele ukuthi beze bazothenga kwaMazwide. Nazi guys, izikibha zamazwide bengicela ukuthi maningi kwaMayimanyi anomsupport sis. Nami bese ngimvezela lana lesi ngathi wow, ngiyazithanda nami lezi y'kibha lezi. We nakya ngiyakutshena ke ngikuchazela, hayibo nakya bese kuyimi-ke lesana guys, Tholisane ngiyasithanda nami, wow Mazwide ngiyasithanda lesi, wow nami mangibuye ngiyasithenga lesi guys. Ngithanda abantu besifazane guys abazamayo, noma ngabe kuthiwa into encane oyizamayo, but loko nje ubaba azobe kunikeze kona, imali azobe kunikeze yona ugcwaliselele kuloko ozabe unawo, ukuze singabeli sicomplaina njalo guys, kwamele nathi sizizamele siwomama. Lo ngiyakuthanda uqhamunya omunye usisi futhi nakhona futhi ngisasebhizinisi sinazo izikhwama zakhe guys ezinhle kanjani. Wololo, bye.